ngithi muphi ubaba wengane yakho anginaye ubaba wengane mfowethu ngenxa yokukhathala angikwazi nalokucula bafethu okulungela konke mina ngumenzi ngwasemnambithi Lady Smith futhi ufuna ngikuveze lokho umenzi ke endimeni kaMaskandi usenebanga elide noma lingelide ngaleyo ndlela kodwa ngicabanga ukuthi abantu bayamazi ongamazi umenzi akacheke inkundleni zokuxhumana Menzi Music. Menzi namhlanje sikubona useKapa eCulture Rap Stadium uzoperforma. I think ndikubona mina okokuqala namhlanje abantu baseKhalisha bobaphathele ntoni namhlanje eKapa. Mfowethu mahla amagama washoyo nakuba kungekho nokokuqala kumina sekukaningi ngibuya kule ndawo kodwa kumcimbi njengalo komba kuba muhle kakhulu ukhula mihla namalanga abantu bala eCape Town bayazi ukuthi ngihlale ngibaphathela izinto ezinhle ezimnandi abayithandayo angisazi ke ngicabanga ukuthi bethanda nje mina uqobo lwami sengithi noma ngacula ingoma endala basukume bame ngenyawo mfowethu abantu mabalindele ntoni kuMenzi ukusukela ngoku uyosho phambili. Ukhona umusic kaMenzi ozophuma kungekudala noma ngingakakwazi ukuqinisekisa ukuthi uzophuma nini okuyi-album abangakayazi yakulonyaka. Mhlambi xa ucinga mhlambi seziphi iartist oqoma mhlambi uzozifeatureisha kulo album? Ukhona uSicebi ukhona uJaiva Zimnike abanye basalandela. Okay. But Menzi asifuna ukuba sikubuza imibuzo emininzi sikulibaza because ubuthe ukhathele udiniwe. So likhona ithemba loba mhlambi ungaphinda ubuyele eKapa uzoperforma njengoba ubuzilile. Ayi 100% mfowethu nakuba kuthiwa ngikhathela ukukhuluma nabantu bami ngibathanda kakhulu ngafa so hayi ukubala endaweni yala eCape Town ngicabanga ukuthi ngisazobuya sengike ngafika kaningana ngisazobuya futhi ngoba abantu bakule ndawo bakhombisa ukusithakasela kakhulu. Ngifuna uzothula nenzoyitsho ngifuna uzothi alitshoni lingenazi indaba couch alishoni lingenazi indaba chopha ndikubalisele Vuka amabizelo masibula yakho lexesha lakho bhuti omdala. Ndiyavuya ukuthetha nawe. Siyavuya nathi. Uthatha isiXhosa? Angithethi ngiyazama yelo kanishoya.